Ngibingelele kumhla ka-30 June 2026 usuku olukhulu-ke namhlanje. Usuku lokuba siyohlola ukuba njengoba sibacelile abafowethu sicela bethi ukusidedela kancane, siyafuna ukulungisa la ekhaya. Abekho nabasele, uma bekhona abasele ngaliphi nami bengithi ngizophuma nje ngihlole ukuthi kwenzakalani ezweni, kodwa ngibe sengithola umyalezo izolo bathi bangicela bacela ngizobakhombisa ukuba ngempela ngiqinisile lokho engikushoyo ukuthi ngingalibamba i-truck. So ngiqala khona bathi ngifike ngo8:30 kuya ku9. Ngiqala khona-ke namhlanje abese ngiyahlola ngiyabheka ezweni ukuthi kwenzakalani. Abekho nabagolozayo ukuya emakhaya kubo. Kuningi njengoba ngasho phambilini ukuthi kunabantu abangilandelayo, kunabantu abangizingelayo, kunabantu nje abangibhekile 24/7 ukuthi ngenzani ngasikhathi sini, babuka ngisho nginya babuka ngisho toilet ngisho ngicabanga olokhunjane la engqondweni. Hey madoda, angazi emhlabeni kunjani. Abayekile-ke abayekile namanje ngisalandela, so angazi lapho engiya khona ukuthi ngabe ngempela ngiyonikezwa umsebenzi noma ngiyobulawa. Angisathembi lutho, inkinga yami leyo. Emveni kwezimo ebengibhekene nazo noma namanje esabhekene nazo, akusekho lula ukuthemba. Ngihlolisisa yonke into ukuthi ngabe kwenzakalani la. So ngiyaya-ke laphana u-City Logistics bayongivivinya ngeloli ukuthi ngempela ngifanele yini ukuba u-driver wabo. Ngizophinda futhi ngenze omunye umyalezo, enye ividiyo ey'nsukwini mhlawumbe khona namhlanje mase ngiphumile e-test-ini. Konke-ke sikunqoba noma sikwenza ngamandla emvelo noma ngamandla we-universe, ngamandla wedlozi. Okuyibona abangonkulunkulu kumina noma abangonkulunkulu bethu, sizwe sinsundu, sizwe simnyama. Mina ngibeka bona phambili kukho konke engikwenzayo. Ithemba lami likubona. Angiboni ukuthi ngingakwazi ukunqobela zonke lezi zimpi esengidlule kuzona ngokwami ukwazi noma ukuhlakanipha, kodwa umvelinqangi, imvelo, amadlozi okuyibona abanginqobele lezi zimpi. Ngithake ngiqophe nje lokhu kuhlezi kukhona.